Welcome back to Lifestyles with Umacele. Ngibuyile futhi nokufinqa isahluko sesibili sayo incwadi yethu impi yabomdabu isethunjini. Bantakwethu kuntshela iqiniso ke mayiqala le ncwadi esahlukweni sokuqala bengiziqiniseka ukuthi ngihamba nobani. Bengiqinisekile ukuthi vele ngihamba noCele, umuntu omdala onesirhe ozocelela abantwana indawo yokuhlala. Kodwa cha, angibuzange ngene. Ngoba ubafana bese ngiqedile nje nokumahlulela ngamtshela ukuthi yazini ubafana ingane engahloniphi, ingane engenandaba nabanye abantu, ingane lahle ubuyena ubuqobo lwakhe. Kodwa sahle sekeni sesibili ngisithola ngihlephuke kabili phakathi kwemicabango emibili. Angizazi noma ngihamba noCele noma ngihamba nobafana, asike sithole kodwa isahluko sesithuku ukuthi sisiphatheleni sisafinqa. Okay. Esahluko sesithu ngizoqala ngikhulume ngempatho. uCele uyavuka ekseni, uvuke ngovivi vele, ubheke khona kabafana. Uzozama futhi ukuthi vele ngodaba lwezingane zakibo bafana okuwabazukulu ka. Engifuna ukulungisa ubafana ahlala edolophini bethunani. Akahlali nje edolophini, uhlala eMlazi oBA kodwa. Kusho ukuthi le ndawo ahlala kuyo iphucezekile ngendlela eyisimanga. Ngoba kusho ngamabhilidi akhona nempilo ke nje abayiphilayo. Okay. Uyavuka ke uCele ulibangise khona kubafana, uyafika. Ubafana futhi ke okumangazayo namhlanje uyamamukela umalume wakhe. Umamukela ngenhliziyo emhlophe ngezandla ezimhlophe ngoba phela sibonile nakho uze umupha ngisho namakhekhe netiye. Leso kuyisibonakaliso sokuthi umuntu kwamukele mangabe kupha okuthize okuyisa ngasemlonyeni kusho ukuthi ukwamukela. So ngakho ke ekwamukeleni kwakhe kanjalo ke baqala ke ngengxoxo yakhe. Eqaleni kwengxoxo yabo uCele uyakuveza ukuthi hawu bese sabathe sithumela nezincwadi ukuthi sicela ukuthi celani sisizeni siyafa indlala le kontuthu emakhaya. Kodwa incwadi thina zayiphenduka. Hawu bafana uthola ukumangala. Umangazwa yini na? Umangazwa ukuthi phela incwadi yena akazazi. Iposi lithathwa umkakhe, umkakhe ohamba yayolanda. Futhi nje ngaphambilini umkakhe akasafuna umuntu ohamba yayothatha iposi ngaphandle kwakhe. Ukhombisa ukuthi umkakhe unendaba thizeni. Yini la efihlayo. Even izingcingo endlini mazikhanya ziphendulwa umkakhe nezingane. So bafana yena akanakho nje akazi ulutho ngezincwadi ezilokhu zibhalwa umalume emakhaya bedinga usizo. Ngiyazibuza ke ngase ngasibuza ke isimilo somfazi or sikankosikazi kabafana. Okay, ubafana ke mase mamukela umalume wakho useyaqala uyacela ke ulutho isicelo sakhe sokuthi ngicelela abantwana bakadadewenu kuba bazohlala njengoba bakwazi nawe ukuthi udadewenu wahamba wayogana. Yebo ke ngesizulu nami ngiyakwazi nje lokho ukuthi mangabe umuntu atholele umntwana ekhaya engakashadi, lo mntwana loyo wasekhaya, lo mntwana loyo akahambi noma wakhe uma esehamba eyogana. Nami bengikwazi lokho. Kodwa ke ubafana ngendlela ayibeke ngayo le ndaba iye ngibonisa elinye icala. Ingakho ngithi ngihlukene kabili. Angizazi noma ngihamba nobafana noma ngihamba noNdosi. Kodwa khona lapho sizobona mayiqhubeka indaba. uCele ke uyasho ke ukuthi njengoba wazi le ngane udadewenu ngoba zitholele ekhaya sekungezakho. Zuwumthwalo wakho. Uzofanele ukuthi wenze indlela uzohlala nazo. Uthi uNdosi ucela kwakho uthi masihambe njengamanje. Ubafana uyasho ukuthi cha babo angikwazi ukuvele ngisukeleke ngithathe imoto sishonele kontuthu siyolanda ingane. Cha bo angikwazi ukwenza lokho. Kufanele ukuthi mangabe ngizobathatha labantwana ukuthi nakhona angiboni ukuthi ngizobathatha ngikhulume nomkami uPopi. Hayi lavela igama laPopi. uNdosi ke nje wabonisa ukuthi yazini akamuzwisisi lo Popi wakhona. uPopi ke akazwisisa ngoba wafika emakhaya phela wagqoka ibhuluku. Phela emakhaya abanye abantu basahlonipha mangabe umakoti ugqoke nje ibhuluku uyahlonipha. Ngakho ke uyabona nje ukuhlukana kwempilo la. Usuyakubona phakathi kabafana nomalume ukuthi ubafana usephila isimanje manje. uCele usaphila isidala. Ngakho nje ukuthi umbuka kanjani uPopi nxa ukuthi wayegqoka ibhuluku. Okay. Kusenjalo ke
ucele athi uphoxeka kakhulu ukuthi Bafana ukhuluma manje ngonkosikazi wakhe. Uthi Bafana kanti ubani indoda kuleli khaya? Kanti Bafana wena usindoda ukuthi fanele uthathe inqumo bese uPopi avumela lokho wena okusho njengobaba wekhaya. uBafana uthi hayi cha la ekhaya ke leyo nqubo ayisebenzi. Akusebenzi izinto kanjalo kula ekhaya. La ekhaya kubanjiswene njengenhloko yomuzi uyintabo and lokhu kuyasebenzisana ngokubili. Ngakho ke ucele uyazama ukubona uBafana ukuthi hey sikuthembele kuwona kuphela umfana kaNgubane uyithemba lethu. Ngakho ke cela wenze isinqumo kuyiso. Hayi akayizwisisa uBafana nje uthi angeke. Okokuqala nje sisakhuluma nje mina umuzi wami wakhelwe ukuthi uzakhona ukuthi uhlalise abantu abalingelele lekhaya okuwumkhami nezingane zami ezimbili. Okwesibili izimoto zami nazo zakhelwe ukuthi zithole umndeni wami lo nginawo okuhlelile. uBafana mayikhuluma ngeemoto zakhe nje akakhuluma ngeemotwana nje lezo zaziwa. Ukhuluma ngezimotokazi. Ukhuluma ngonabo BMW, oMbenzana. Ukhuluma ngeemoto ezibonakala ngempela, iy'moto zangempela. So uyasho ukuthi kusho ukuthi uma ngithatha lezi ngane zikaLinono ukuthi zize zizohlala lana sekuzofanele mina ngingabi nayo iBenz, sekufanele ngingabe nale mina iBenz, imoto yohlobo oluphambili ngenxa yokuthi kufanele ngithwale labantu. Futhi labantu amabeza angitshele kasho uhle wemalume ukuthi bazofundaphi. Uzothi bazofundaphi. Uthi umalume engane zakho uthe zifunda edolophini. Nazo lezi zikaLinono zizofunda khona lapha edolophini. Uzohambisa ngale ibhasi leli lihamba abantu. Uyala-ke uBafana. Uthi chabo kuyadura ekoleni lezi ezile esikhethelekile zasedolophini. Mangathi ngasithele ingane nje ngizobe ngizilethela umthwalo. Uthi ucela engane wena unemali. La uhlala khona uthola imali ila khona kufanele uphinde uyoyithatha khona wakhe indlu iye phezulu. Isitezi ukuze uzokwazi ukuthi wamukele le ngane zikadadewenu. Uthi uBafana hayi malume awuzwisisi ukuthi ngithini. Umntwana fanele akhule nomamakhe nonina. Uma ngabe kuwukuthi siyabathatha labantwana sizobe sesilimaza le ngane okwesibili. Ingangokuthi usebenzise igama elisho ukuthi uzobe uyibulala okabili. Ngoba okokuqala le ngane usho ukuthi zifile mangabe ubabazo bezishiya. Okwesibili sebezoyihlukanisa nonina. So uBafana uthi ubaba umalume ebusele kunina. Lapha gane khona mangabe bamamukela yena kwakufanele ukuthi nazo lezi ngane bazamukele. Okay mangibuka ngokuhlukana kwemibono phakathi kukaNdosi noBafana. uBafana nayo uneqiniso lakhe elithize kanti noNdosi nayo bambelele eqinisweni elithize. Iqiniso likaNdosi lithi ngesidala bekuthiwa ingane zasekhaya ngezasekhaya. So njengobhuti wazo uBafana fanele asithathe lezi ngane. uBafana uthi no nami nginempilo engiyakhaya, nginomndeni, nginabantwana, nginonkosikazi okufanele ukuthi manje azothwala izingane zawumunye umuntu ongakwazi ukuphilisela. Uthi uBafana lo mkhuba uzoqhubeka ngeke ukuthi abantwana batholela abantwana ekhaya, amantombazana athola abantwana emakhaya ngenxa yokuthi siyabasiza endleleni. Siyabakhombisa ukuthi okay noma ungamthola umntwana masuyogana uzoyishiya nje ingane zakho sisafaka sizinakekela. Okungelena iqiniso ke umuntu nomuntu makazithalela umthwalo wakhe ngokukaBafana. uNdosi yena uthi no akakwazi ukuyogana nazo Linono ingane ayibuye zize kuBafana azozikhulisa azibone ukuthi kuzenze njani. And enye into umuntu osakhala ngayo ukhala ngokuthi ingane ziyagula. Ziguliswa yini? Ziguliswa yikho phela indlala ukuthi ikati leleziko njengoba bengishilo. Kulanjiwe ingane maziye esibhedlela onesi bathi le ingane zibulawa ukuthi azidli ukudla okunomsoco. Ngakho ucele ubone ukuthi kuzoba ngcono mazihlala noBafana ngoba uBafana uzozipha konke ukudla okunomsoco. Kodwa mawubuke ke ushilo uBafana wathi ngokwe-affordability angikaze akhona ukuzamukela lezi ngane. Kodwa mina ngokubona kwami noma ngokubona kacele futhi ngingathi ngokubona kwami ngoba nami ngisahlukene phakathi. Ngokubona kacele affordability kaBafana ingaba khona lapho nakho phela uthina begulelwa yizinja wazihambisa kadokotela.
uzihambisa kadokotela izinja. Abantwana le emakhaya bayagula, abanazo izibhedlela ezingcono abangaya kuzo nodokotela, kodwa bafana uhambisana nezinja. Angizwisisi. Kodwa ke akusikho kwami ukuthi ngisho ngikhethe lokho. Kusesenjalo ke ucele futhi akawuvala umlomo phela ngawo umsigaba abafana, ngoba phela ubafana unemshini la yokuthi makafake ulethisi, ukhathe ulethisi ube yicucwana, athathe ushiza ufake kuwo lo mshini, ukhathe ube yicucwana, ahlanganiseke lapho ke phezulu ke afake esikhaftini sekuyilunch yakhe. Hey, waphuza wababaza undosi ukuthi hayibo indoda yonke idla utshani. Wathi hey, iBhayibheli lasho lathi ngesikhathi ngeenkathi zokugcina impela abantu bayodla utshani. So ucele bese fisa ngisho ukhipha iBhayibheli lakhe asisebenzise lona ukuthi abonise ubafana lo mbono anawo ukuthi abantwana ngabakhe, okuwukuthi bafana usabaphika abantwana ukuthi abakhe. Kusasenjalo ke besaxoxa ke noma befike ekutheni abavumelani ukuthi ingane zize like ngikhohlwa kanjani, ngoba kuthe kusenjalo ubafana wachofa wakhuluma nonkosikazi akamfonelanga, kodwa uchofile inkinobhana thizeni, wakhuluma naye, wakhuluma isingisi esingakaya. Kuthe ke ngasekugcineni ke ubafana besaxoxa nomalume wakhe, kwabe sekungena ke umntwana womfana ukungokabafana. Uthe makangena bekakhwehlela ebanjwe yiphika, nangibaba bakhe sembuzo usisifuthile yini isifutho sakhe sesephika. Umntwana athi yebo ngisifuthile. Hawu ucele kusho ukuthi athinteke, nangocelela izandla eyibheka phezu komntwana emthandazela. Uthe makaqeda ukumthandazela umntwana wabonga ke ukuthi yo wakuphi wena baba, okwazi ukuthi ungithandazele ngizizwa ngingcono kakhulu. Ucele kwaba ukuthi akasaphenduli ke, wasithatha ngokwakhe wabona aze ngayo. Kusho ukuthi nje ngingathi lesahluka siphelanga kahle, ngoba ucele ufana nomuntu ongathi udubile, ukuhamba ungasavalelisi, kanti akabuzange elangeni uzosinoma esephuma abone isithombe thizeni lapha ebondweni esingazange samjabulisa neze, obongeke usithombe emakhaya vele. Ingakho nje wathuka kakhulu, wahamba nje vele inhliziyo yakhe iphuke kakhulu kabi. So yeah, isamari yami ihamba igcine lapho. Yikho konke lokho, kodwa I'm still torn between two opinions. Ngoba ungabuka ubafana naye ukhuluma amaqiniso thizeni, kanti naye futhi ucele ukhuluma amaqiniso thizeni. Asike sizo sahlelweni sosithathu ukuthi ingane zikaNalinono ziphelelaphi. Ziyabuyela kuLinono izingane noma ziyaqhubeka zihlala noCele, noma ingane ziyeza zizohlala nobafana. uPopi uyavuma na? Kodwa ngisazibuza ngesimilo sikaPopi sokuthi afihle izincwadi zomalume bebekhala angathinteki nje. Hayi mayikhona wePopi. Okay, ngiyacela ke ukuthi ningakhohlwa ke press the subscribe button and then hit the notification bell, like and tell me what you think. Ngitsheleni ukuthi nicabangani, ningitshele lapho khona. Angisho siyafunda sonke nami njengoba bengisho ukuthi lencwadi le ngifunda ngokuqala, so ngilindele ukuthi kube khona ukugxekwa, kube khona ukubonisana, kube khona ukulungisana khona lapho phansi kuma comments, ngoba nje isahlukweni sokuqala ngenze iphutha ngathi ubafana ugcoke uhlala edolobheni kanti uhlala eMlazi ko BA. So izinto ezifana nalezo ngitsheleni ngikhombiseni nginilindele man. So niba nosuku olumnandi, yimo wakho uMacele weNtika. Bye.